Ngakho-ke umdlavuza wekoloni umdlavuza ophuma ekoloni okuyingxenye yesisu esikhulu. Isisu esikhulu sakhiwe yikoloni elikhuphukayo, ikoloni eliwela, ikoloni elihla, bese kuba yingxenye yesitho sangasese kanye nomphimbo. Futhi umdlavuza kunoma iyiphi ingxenye yalezi zikoloni ubizwa ngokuthi umdlavuza wekoloni. Kuvame kakhulu kubantu abakhuluphele, abangazivocavoci kakhulu, abanefiber encane ekudleni. Lezi yizimbangela ezivame kakhulu zokuphila eziholela kumdlavuza wekoloni. Okubili kwesokunxele nakwesokudla, ngakho-ke une-colonic cancer, kokubili ekukhuphukeni okuyi-colonic cancer yesokudla nasekoloni elihla okuyi-colonic cancer yesobunxele. Futhi izimpawu zahlukile kuzo zombili. Kuma-cancer ekoloni elihla, izimpawu eziyinhloko ukuguquka kwemikhuba yokuphuma kwendle. Ngakho-ke une-constipation elandelwa yi-diarrhea noma umuzwa wokungapheli kahle kokuphuma kwendle. Ngezinye izikhathi ungathola igazi elixubene nezindlule noma igazi lodwa uma uphuma izindlule. Kwekoloni elikhuphukayo, izimpawu ezivame kakhulu izinto ezifana ubuhlungu engxenyeni engezansi yesisu, nokukhathala, nokulahlekelwa igazi, ngakho-ke ukuncipha kwe-hemoglobin, ngakho amehlo aphaphatheka, iziguli zikhathele kakhulu kunokujwayelekile. Kodwa esigabeni sokuqala, sesibili nesesithathu, ukwelashwa okuyinhloko komdlavuza wekoloni ukuhlinzwa. Futhi ngemva kokuhlinzwa, ngezinye izikhathi sinikeza i-chemotherapy ukuzama ukususa noma yiziphi izicubu ezisele. Kodwa esigabeni sesine somdlavuza wamakoloni, ukwelashwa okuyinhloko ukwelashwa kwezokwelapha okungaba i-chemotherapy kuhlanganiswe nokwelashwa okuhlosiwe noma i-immunotherapy. Kuncike ekwakhekeni kwamangamuzana omdlavuza. Ukuzama ukuvimbela umdlavuza wekoloni kunzima kakhulu ukuvimbela. Ngokusobala, ukuguqulwa obuthile kwendlela yokuphila, njengokuguqulwa kokudla, ukukhuphula umsebenzi womzimba, nokugcina isisindo somzimba esincane kuvamise ukusiza ngomdlavuza wekoloni, ukunciphisa ingozi yomdlavuza wekoloni. Kodwa-ke, ngicabanga ukuthi ukuhlolwa komdlavuza wekoloni kuzoba yindlela ebaluleke kakhulu yokuzama ukuhlonza umdlavuza ongapheli kusenesikhathi. Lokho kusesigabeni sokuqala noma sesibili, lapho amathuba okwelapha emaningi kakhulu kunalokho esigabeni sesi-3 noma sesi-4. Ngakho-ke engivame ukuthusa ukuthi iziguli kufanele zihlolwe igazi lendawo eliyingi. Ngakho bheka igazi esigqikini elaboratory okungenani kanye ngemva kweminyaka emibili noma emithathu. Futhi uma othile esengozini enkulu yokuba nomdlavuza ongalapheki, njengomlando oqinile womndeni womdlavuza ongapheli, ufanele ayokwenza i-colonoscopy, kanye njalo eminyakeni emi-5 ukuya kweyi-10.